destructive life. He destroyed himself. Uma kulandwa olahlekile, xa kulandwa umuntu olahlekile, lithi iBhayibhile uyaphuma umalusi. Amen. Isango lezimvu ke lelo. Ahambe ashiye 99 abese yofuna yodwa elahlekile. Jesus. Uthi akuyithola kube kurejoicewe ezulwini, bese kuba khona wabaleka waphuma lonyana wamane sithi, "I will rise and go to my father." Now ngiyamthanda yena ngoba kukhona abantu abahleli bethi they will rise, but they never rose. Uthi lona, "I will rise," lithi iBhayibhile he rose. Kukhona abantu abaye badelay ukusindiswa, bamane bethi ngizosindiswa, babadelay, athi ngizokholwa mina, sengikholwa, athi izodlala mina. Athi ayofa ethembisa uba he will rise, angaze aphakame, kodwa lona lithi iBhayibhile wayitsho lento and then he rose. Wathi kanene bangakhi ekhaya abahluthayo zizinkwa, mina ngibe ngilapha la. Uyavela ukabi uba akakhumbula uyise, ukhumbula izinkwa zikayise. Nakushunyayelwe babunzama athi sesezonweni, athi sengakhumbuli nina, kodwa akhumbula ukudla kushunyayelwa, ngoba kuyenzeka umuntu abuye kanti ubuyiswa zizonka ekhaya, abone uba kule ndawo akuyo ulambile. Jesus. Uyabona, athi kanti bangakhi abahluthayo bedla izonka zikababa, kodwa mina mnika zikababa ndiyahlupheka. Jesus. Ityala inkulu, alibonke igama lenkosi. Yabona uba labantu banentwana zengulube zasukela lapho. Mina ngiye ngisho kubhekele ngibe nengulube, hayi intwala zayo. Ngiyayiprefera ingulube uqobo layo. Uthi hayi, unengulube, unengulube, intwala zengulube zihlala engulubeni. Kodwa kuthiwa mayibuya unyana olahleko lo ohleli ekhaya, yaba nguyena onenkinga. Imvuselelo ke iphethe onyana ababili, iphethe usoul winning aspect ekungu go ye niyobafuna, kube sekubakho aba balapha phakathi. Yabona ke, xa ufunwa abo abafunwa kalula, kuthiwa kulayitwa ikhandlela. Hayi, Nkosi yami. Ushanyelo, uphatha umshanyelo, kukhangelwe naphantsi kwebhedi ukuthi wangena ngawuphi umnyango. Hey. Ngoba xa kufunwa labo ngeke bafune kucishiwe amalaphu, ngoba abacace kahle. Wabonakala makubuya lo mncinci ukuthi naye unenkinga. Umkhulu ubig brother wabonakala ubig brother unenkinga, akafuni kubekho abafikayo, funa ibe nguyedwa owenza le nkonzo. Uyanyakaziswa kubona abanye besenza njengaye. Imvuselelo ilunga izonyakazisa nabakhuluwa. Oh Jesus. Oh, God. Hallelujah. Let's go to our scripture, Nehemiah chapter 3, verse number 3. Hayi, ngicela ukususa lo manzi la Nehemiah asitha into 3, yami. verse number 3. Luke 5, verse number 10. Matthew 4, verse number 19. Those are just five verses. Go with me, Nehemiah chapter 3, verse number 3. Awusho ukuthi ngithawula lapho. Befunda kamandi laa mntu wayizolo. Hayi. Ake nimnike big round of applause enzela akhuthazeke aphinde afunde laa mntu lo. Akasekho namhlanje. Akekho. Wo, uzumxelela uba ndithe uhleli nesipho sikaThixo sokufunda iBhayibhile. Uyabona nje. Funda omunye athi wabona inkwenkwe ezathi wabona inkwenkwe. Zi awuyeke ulifunde. Ke ngoku akavalwa mntu. UNehemiya wesithathu ivesi ngelesithathu. Cha. Isango lezinhlanzi lakhiwa ngamadodana kaHanesenawa abeka imishayo yabo bamisa izivalo zalo nezihluthulelo zalo nemigoqo yalo. Yes. Luke, I mean Matthew 4 verse 19. Verse 19. Wayesethi kubo, ngilandeleni, ngiyakunenza nibe ngabadobi babantu. Luke 5 verse 10. Verse 10. Kanjalo ke noJakobe noJohane amadodana kaZebedewu ababebesebenzisana noSimoni. UJesu wathi kuSimoni, ungesabi, kusukela manje uzakuhamba uzakubamba abantu. Nkosi ayibusise izwi layo. Amen. Isithandazo. Kuzohlatshelelwa khona mhlaba ngcwele zebele Siyabonga Nkosi izwi lakho eliphilayo. uNkulunkulu wethu othandekayo, khuluma nathi kusihlwa, usiphe isinkwa sokuphila. Baba wethu onamandla onke, uthi umhlabeleli iguqule yami intando uyifanise naleyo yakho. Baba wethu ongcwele, busisa Nkosi, sisathatha itawula sihlamba abantwana bakho. Baba wethu onamandla, sibageza ngezwi. Busise Nkosi, walibusisa, your word is inspired. Baba wethu onamandla onke, to teach, to correct, to rebuke. And you have declared that your word will never come back to you null and void. Father, we thank you for the power contained in your word. Ngoba we know that no one comes as he is and goes back the same way. uNkulunkulu wethu onamandla onke, bless your word in Jesus' name. Amen. Amen. Siphethe indaba yemvuselelo yalamasango awu-10. Andisakwazi ukubuyela kwelinye isango, ufuna ngiphathe nje isango lalolu suku. Kodwa nethamsanqa lapha mangikusho lokho ukuthi niphathwe indoda kaNkulunkulu ene-vision. I believe ukuthi we couldn't be here were it not for this man. Hallelujah. Jesus. Abanye abantu babakonyile, abantu abavalele etotini, umuntu uphuza le idliwa apho as long as he live. Kodwa nina uNkulunkulu univulela iminyango ukuthi kuze iy'nceku ngey'nceku zimane zifika la zishiye okuthizeni. Amen. We congratulate you. Jesus. Amen. Especially for the courage that you said yesterday of inviting somebody you have never heard him to take that risk. May God really, really, really hit the nail on its head, because you have been able to be used by God so that you can even see nathi kwicala uba hayi. Siyayazi bakhubazana eShepstone kodwa singababoni. Namhlanje niyakubona. Siyabulela kakhulu. Naxa bethandaza kuneembuso especially zibekho yesterday, ngiyazibona namhlanje babikhona yesterday. Ngiyabona ngomso ezombuso ezo noba ndingawazi amagama. Ndawuthi uma ngithandaza ndikhumbula that face. Alibonge igama leNkosi. Now, abanizanga ke oshepherd abanjalo. Kuba ndingekho namhlanje kule ndaba yezimvu nomalusi, but nina kufuneka nimbonge uNkulunkulu ngomalusi eninaye. Uyayazi eligama lithi pastor lifana negama elithi husband, abolekiwe, atyelekiwe loo magama lawo, they are borrowed, abolekwe kwi-animal farming. Now eligama libolekwe kwi-animal husbandry. Omabini uhusband no shepherd abolekiwe and ligama elithetha sheep raising, ukukhulisa izimvu. Umalusi ukhulisa izimvu. I-main function kwamalusi ilapha ekuzikhuliseni through teaching, feeding, healing the wounds. If you understand, lo mzalwana uDavid kuthiwa uqhamuka ibhere iya ezimvini, ayibuye. Iya ezimvini. Uyasuka yena endababaleka ibhere, abe safe yena, ibhere idle izimvu. Uya ebherini engazi kuye. In other words, a shepherd like David ikwazi ukuthi kwinto ebingazolimala yona, kodwa ngenxa yemvu iye ibambane nebhere ebingezi kuyo. Amen. To have a pastor, he fights your battles, the battles that ebengahlala ekhaya or onwabe nabantwana bakhe kodwa angaphumuli because ibhere zikweka izimvu, abeke ubomi bakhe bucayi. Waqhamuka ingonyama, uyabona, masikhuluma iqiniso, uba yayinguwe wabaleka. Ngiyakutshela uthi yo ingincedile yabezikini babona mina umuntu ekuhoneymoon eqeda ushada belapha eKruger National Park, bebesenza laa nto ye-honeymoon phase. Manje baye lapha bangena la eparkini, yabona. Uma uya lapha eKruger National Park, ipark ingonyama nithi yini, lions, ii-lions zalapha azitofiwe, zinatural, ayizizwe ezizibiyelwe ngey'nsimbi. Now uthe esahamba nonkosikazi wakhe bezongena lapha, umakoti wakhe wathi, "Qi, nansi ingonyama iphuma na." Wathi yena indoda ibona indoda, yathi indoda, "Mfazi, ibhubesi le, asibaleke." Uyamabuya omsiya, kodwa akafuna umsiya engamtshelanga, ufuna athi bemtshelile kwabalekwa-ke, yabamba kubamba, athi masibaleke, yaphela ihoneymoon. Kwafuneka, yabona, amakhosikazi mayibaleka analanto uzithanda, yabona, ithandiology. Yabaleka indoda, ayonela kubaleka nje, yamsiya, ayonela kubaleka nje, yakhwela emdini, yafika ibhubesi umakoti angazi ukuthi yini le efihlwe ekunceliseni. All right, yes. Lafika lambheka, lamnukisa nje, alamhla, lahamba indlela yawo. Ofuneka indoda yehle emthini. Izokhuluma kahle. Zakeyu. Ufunani emthini Zakeyu? Oh God, Zakeyu. Wafika uZakeyu uqala uba amqale ngaphi umama ebemshiya. Basenonsuku ezintathu beshadile. Uyabale kuyamshiya ihoneymoon iphelile. Ufika wambheka ehalela ukuthi makayiqala kakhulu ngombheka. Wambheka ezinyaweni wanyuka naye. Usasama ucingo uzothini? Phela umbheka wehla naye, phela umbheka wenyuka naye. Wathi esuka wathi belithini ibhubesi kuwena. Yabona la mfazi lo ndiyamthanda wayikleva lo wathi belisithi ibhubesi uba kuphela kuko unandoda tutututu. Hayi. Now. Sibuka leli sango elingu-number 2, khawuthi number 2. Number 2. I-fish gate. Right. Ngijabule izolo ngifika lapha ngithola ukuzwa ukuthi bekuvulwe isango la. Yes. For 2 weeks. Yes. Le fishing. Yeah. Le soul winning. Yeah. Ngoba leli sango ekuthiwa i-fish gate yayisango to which fishermen brought fish in Jerusalem or into the city from the river Jordan and the river Galilee. Ayibo, amen. Amen. Kwafuneka lakhiwe esango, but kuqala kube fish gate, i-sheep gate. Maso ungenile wena through the sheep gate, uyathunywa ke ngoku. Ungene ku-fish gate. Ungena ku-fish gate. You are commissioned. In other words, before God can use you, you come before you are sent. Awukwazi ukuthunywa ungafikanga. Awukwazi ukuthunywa ungabizwanga. Bayothini ukuzwa engekho shumayelayo? Bayoshumayela kanjani bengathunywanga? In other words, when God calls you to Him, He actually sends you ukuthi uyokwenza lento eyenziwe kuwe, uyodiliva indaba ezadilivwa kuwe. Hayi bo, shout hallelujah. Oh Jesus. Seya iba khona inkinga yabantu abathi bengakhange beze bavele bahambe. Umbona uba nemessage ayiphetheyo umphethe ugoyi, but into engazange ayiphathe akazange azi uba awuqali ngohamba, uqala ngokuza. Amen. Lithi iBhayibheli kuMatthew 11, Jesus said, come ye all that are heavy laden, Jesus. I will give you rest. Angishumayele ngaloo nto yokuvangela lapho sikhuluma ukuthi lama suitcases of luggage awu 3 ekufuneka kwethu awaphi. Amen. Amen. Kodwa ndikule ndawo kakham. It was the first time babezwe i-message from a rabbi. The rabbis of those days zazibizela abantu kule nto ekuthiwa yile nto si-school of thought. Yile nto afundisa yona is the philosophy yesikolo. Isikolo was different from another school. That's why urabbi wayebiza abantu abafundise ngefilosofi yesi sikolo. For the first time uYesu wathi, come not to the school. Amen. Wathi, come to me. Wayeqala ukubiza ngoba Christianity. It's not a religion, it's a relationship. Kuyafuneka ukuthi ungakholwa kwinkolo. Kodwa ube ne-relationship noYesu. Hallelujah. Yenzeka utekhaya. Amen. Siwangathi mntanami. We are the people of the kingdom. Hallelujah. Sabizelwa kuye. Asibizelwa ngesontweni. Hallelujah. Kodwa sibizelwe kuye. Sine-relationship naye. Oh, shout hallelujah. Ngoba ngawavala amasonto. Kodwa ke bayisusa i-relationship. Ngoba seyikhona. A relationship. Hallelujah. A personal encounter with God. Oh, Jesus. Kunzima ukudeala nomuntu ongena personal encounter with God. Ngoba lo muntu ufuna ama-security amthathe uba kayishona le ushona nabantu kodwa kayine-relationship ngoba yale university kungekho mntu osindisiwe lapho i-relationship iyamthatha. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Jesus. Yabonga apostoli. Kufuneka elisango i-fish gate. Now every time iscripture sithetha nge-rivers and seas, suba sithetha nge-multitudes of people, that is nations of the world. Sithunywe emilanjeni, sathunywe emalwandleni. Hallelujah. Andiliboni mna ibandla elimane liphikisana likhalela uba lithathelwa abantu. Hawu. Bebangaka apha ehadini. You need to go kwa-census lapha uthole ukuthi how many people abenza le district yasehadini. Ube sowubuyela ebandleni ubheke ukuthi unabantu abangaphi kwezi millions okanye kwezi thousands and thousands zabantu nalu ulwandle. When you go to town, lulwandle. Hallelujah. Mawubheka esikolweni, lulwandle. Amen. Bakhona ababheka esibhedlela, lolunye ulwandle lo. Ababuye ababizwe kwi-education system. Hallelujah. Ababizwe kwi-health system. Jesus. Ibandla lakhiwe ngabantu abangefani, bafunde ngendlela engafaniyo. Amen. Abanye abayanga esikolweni kodwa bayabizwa, abanye baphakathi bayile bayeka halfway, abanye bazu-specialist. Bonke asiyolandwa ngoba ofisi vele abalingani. Jesus. Lento babebalingani ofisi yenze ukuthi nabantu abadobayo babe zii-categories. Kungavele nje kudotshwe nje umbumbulu. Sisazi ukuthi uyabona lapha ungathola oshaka lapha, asikhethe umuntu ongazuvele aginywe nodobo ngoshaka ngoba oshaka bawubhuda naye bamdle kodwa beyodla bona. Na kukhona abafuneka baintroduce ivangeli koshaka, kube khona efuneka baintroduce ivangeli kwezinhlazakisa teams. Jesus. Uma sebetraina kwi-fish gate ukuthi mabayoloba bazofaka, baqale kuqala bangene e-training school sakhona Amen. sakwa-sheep gate ukuze mabesiya babuye neenhlanzi emlathini. Hallelujah. Now this determines ukuthi ulotywa phi. Iinhlanzi zase-elwandle zinkulu kuneenhlanzi zasemlanjeni ngogama lenkosi. Hallelujah. Ngezwa omunye ubrother eyoloba, kwacaca uba ushumayela eyunivesithi. Ngiyabona ke ucabanga ukuthi uloba kwipond, akaboni ukuthi uloba elwandle impela lapha. Uthi ke ngoku mayithi uyaloba lapha, uthi yabona. Utshwala into engadliwa nayinja, sis, ulibele kubanjwa utshwala, into engadliwa nayinja. Yamisa le yathi inja iyayiselana ikhukhu. Bonakala uba inja nekoko asidibani. Wathi andikawugqibi, awugqibi, ubethwa nje umbuzo wokuqala uba inja nekhokho iyayiselana, bethwa nje, phendula leyo. Mna bendisana luyishoyo, uthi wena uyayisela ikukhu? Uthi ewe, ndiyayisela, into engatyiwa nayinja. Wathi number 3, ingaba inja iphucuke kangangoba zonke into ezidliwa yiyo izisetela umgangatho for uba zityiwe ngabantu? Yeah. Go. Kwafuneka ixolise. Ndiyambuza, ndithi, brother, i-right intshisakalo, kodwa asilungise udobo. Go. Udobo, ngoba kuyabonakala uba it is not only the zeal but also the type of hook, ngokuba bhikazi kufuneka apho sikujonge ukuze ungasiphuthi, mntanam. Go. Go. Uyafika phaa, bayakuxelela lapha, bathi uthi omunye kumi, ndiyashumayela, uthi kimi uzama ukuxelela into yoba iBhayibhile inaye ucirha, umXhosa lo unocirha, uthi iBhayibhile inaye ucirha. Ndingathi ze ndiguquke mina ndibone ucirha eBhayibhileni, ndimqale phantsi, ndinyuke naye, akhuphe uPeter Stuyvesant, atshaye, ndibuze mna uba yintoni itshayayo, ndikhawundifundise le nto ubukhupha kuPeter Stuyvesant. Ndithi wena uthi iBhayibhile yabelungu, not ocirha, kodwa utshaya abelungu ne-surname yakhe, umtshaya ne-surname yakhe nguPeter Stuyvesant, utshaya umlungu ne-surname, uphelele ungene negama lakhe ne-surname yakhe, umlungu wena, umlungu ke, uthethe ngomlungu wena kuye. Hey, Nkosi yami. Namjobe esihlangwini, ndathi uhamba ngoCrockett and Jones, abelungu ababini abazii-brothers, uCrockett ngapha, uJones ngapha, uzondixelela uba mayibuyele kwapho, ayibuyele emsama. Hey, Nkosi. Uyawazi umsama wena ngoCrockett and Jones? Ndathi three, ucirha ukhona eBhayibhileni. Ndathi ucirha ukhona eBhayibhileni. Wathi yo, ya, khona, ndathi ndizokubonisa ukuthi umhloniphile, akathi kucirha, kodwa izimbo zezicirha, ndizakubonisa izimbo zikacirha, uba awuziboni na wena phaa ukuba ngucirha, cirha. Ndizakubonisa uba ucirha eBhayibhileni simbona ngezimbo, ingaba wena uzazi ezimbo? Thetha ngehuku. I'm free. Now kuna two instances in the Bible, kuthiwa bathi beyoloba, the fishers of men, ziloba inhlanzi, kuthiwa inhlanzi, they break the nets. By the time ezaa ntlanzi zazilotshwa nguPeter, uyakhumbula ngokusetyenziswa umkhombo wakhe, ngexesha kubreaka umnatha, break umnatha, wayesithi uThixo kubo, uYesu esithi kubo, the gospel is gonna break through the Jewish laws. The gospel shall be preached. Ngexesha kukhangeka umnatha, uyathethwa uYesu uba kuzokhangeka iminatha, kuzongena ii-Gentiles ewe kuthiwa abanathemba, abanathixo, kodwa. bantu siyabizwa, siyangena, uyaphatha umnatha wamaJuda, siyadibana, kufulfilwa the prophecy to Abraham. Elithi bona inkanyezi. In other words, ayiyosanti yodwa, inkanyezi iyangena. Shout hallelujah. Hallelujah. One day ngiyoshumayela eAmerica. Manje ngangisaqala ukuhamba ngiyoshumayela eAmerica. Manje mina ngiqhele ukugibela ibhasi, ngishumayela esitimeleni. Manje ngiyabona eflightini kune-order yakhona, kuthetha abantu abanye nabona bathetha into engathi irrelevant to me. Mama besitshela ukuthi manje singena mhlawumbe bathi singena eSeattle, bathi singena eAmsterdam. Lento bayishoyo siyayibona apha escreenini uba singena eAmsterdam. Ndiyava ngirhalela leya la loudspeaker, ndifuna la loudspeaker ithetha kamandi kuva mntu wonke, ndiyayifuna kuva mntu wonke, ithetha kamandi. Ndaqonda uba ndizoya njani bethu, ngoba kaloku sigcinwe ngamabhanti, gcinwe ngamabhanti, uphakama xa uya etoilet, xa uphinde ubuye uhlala ebhantini. Ndalixegisa kancane, xegisa kancane, ndathi, "Allow me, ladies and gentlemen, to present a man of Calvary, the lamb that was slain before the foundations of the world." Nkosi yami. Before the world, there was a lamb. Jesus. Before we slaughter our lambs, there was a lamb Hallelujah. that was prepared by God Oh Jesus. so that we don't die in sin. Behold the Lamb of God that takes away the burden of sin. Oh Jesus. I shout hallelujah. Hallelujah. Ngakhwaza lapha, ngiya lapha, ngabanjwa ngathi angiphilanga, ngathi ngiyasangana, bangibamba, bathi, "Baba, wena." Ngathi, "I'm very sober. I am sober. I'm sane. I'm right. I'm okay. But this thing does not happen in the flight. This is a Boeing 707. All these people, you can't impose your religion." Athula-ke nabe ngahlala. Yahamba. Ithe ma izohlala, wa-announce lamfo, wathi, "Ladies and gentlemen, we have a problem. The flight cannot land because the wheels cannot be ejected. We are in problem." Basukume emabhantini, bema ngeenyawo, bathi yayimu ohleli phansi. Kweza umlungu, umntombazana umlungu kumi, yafika yahlala apha ethangeni. Angingasingathi umlungu, madoda, madoda, esingathi umlungu wahlala la, wathi, "Pastor, pray for me that I don't die." Ndathi, "Suka apha ethangeni lam, ngoba ndifuna ukuthandazela le, andifuni wena wedwa zothandaza." Kwavuka into ethi, "It will never kill us when I'm inside." Hallelujah. That is what happened to Paul. Kwathiwa lo mkhumbi noma ungaphilika, kodwa ngenxa yakho, Paul. Oh, let me tell you, even if your parents were going to die, they won't die because you are saved. Oh, let me tell you, somebody in your family who was about to turn to be destroyed by the devil, I declare and I decree in the name. Jesus, they won't die. The reason you are here. Jesus. Hallelujah. Uma sebeme ngenyawo, ayobaba la. Ayithola. Eyangithonywe phansi angifune ngiyayibamba. And ladies and gentlemen, God is on my side. And God has anointed me to preach the good news that no one is gonna be able to die here. Jesus is the Lord. He is the King of Kings. He is in control. And then kwakungekho mntu umnqandayo because kwakungxolwa behamba ngeenyawo, akusekho mntu unake uba ngithini manje, akho mntu unake uba ndibambe leya nto. Ngabe ndisithi, in the name of Jesus, the flight must land safely. I command the wheels to come out of the flight so that the flight lands safely. And after 20 minutes after prayer, I heard a sound bang, which is boom. Bakhala abantu, amavili ayaphuma, yaland flight. When it landed safely, before they marched out of the flight, they said, "Pastor, pray. We want your God. Your God is alive." Oh, Jesus. Shout hallelujah. And then out of that flight, I had so many people who were converted unto the Lord. Kanti uJehova uvulisa ley'nhlanzi nasebhanoyini. Babreakwa amanet so that the gospel of Jesus can break every law, and the gospel must be preached to every person. But in John chapter 21 verse 11, inhlanzi ezakhutshwa phaa kuthiwa they were 153. That was the second a second fishing. Bekuyilimi igqashula amanethi. Ngoku sithola besenza 153 abayikhuphayo. Now this time the nets were not broken. There was so large catch of fish, but the nets were not broken. Again, God symbolically wanted to tell them that the gospel will never be broken by any other power. Uba ungumshumayeli wevangeli, take confidence, chest out. Akukho mthakathi, akukho devil worship, akukho sangoma, akukho mntu okwazi uqalekisa Bhalam noBhalaka. Bonke abathetha kakubi ngawe bayasifowunela. Nothing that shall happen against the person who is holding the container of the gospel. Uma ushumayela, lento ayipheli, lento ayigqashuki, lento ngeke iphelelwe ngamandla. The blood of Jesus shall never lose the power. Oh, shout hallelujah. Inamandla lento. Talento. Ligqashula intambo maligqashula to everybody, kodwa xa soliphethe isigqashuke so that you remain. Bakuzame, andithi ndinixelele izolo uba ndazanyiswa silele bawisa imoto yam, yayinkonkxa. Ndacinga uba bagqibile, baorganiza ngapha ngase ikhona indawo elapha xa uye eRichards Bay. Usathane waorganizele head on collision, wasuka umntu wa-overtake wazongena kum, head on collision. Bafa abantu abebekulaa moto, kwashiyeka udrayiva, mna ndaphuma ndizihambe. Wacaca usathane akonelanga, ndisinda kanjani? Waorganiza itruck, ngathi. Ngibheka lapha elavumisa. Ngathi mangiyakhona overtake ama truck amabili. Ahamba kancane. Ngathi mangiqeda leli lokuqala ngizothatha lesibili lavela jika. Uorganize uba ndingene phansi kwalo. Uba ndibalongena phansi kwalo kune bridge ngapho funa ndo wayecinga uqedile. Kanti uthetha no never die. Afika nje ngabomba uyajika, hayi kuphelile. Ngajika netruck, ngajika nalo kanje. Lathi lizonishayisa bese ngingaphambili. Wafona umama eSwaziland wathi mfundisi usindile kodwa akekho la. Wathi usindile, ngathi yebo. Wathi cela uyokhuluma nomama ubani, wabiza bobathathu abamama. Wathi uyokhuluma nabo enzele uba bayiyeke lento bayenzayo. Ngathi mina kuye, mama abantu uthetha ngabantu bazi futhi andifuna ubazi. Angiceli xolo mna uSathane. The gospel. That if they like it, they must upgrade. Because the anointing upon my life has upgraded, is advanced. Before Satan at move, God moves ahead. If you don't believe me, uza kuHaman. Wathi esenza ama-crosses lapha ukuthi mabathole amaJuda ngexesha esisho engalalanga ubusuku bonke uHaman. He never knew that the king there didn't sleep as well. Waphela buthongo uYehova umgcini kaIsrael akozela kalala. Waphela buthongo wabizana ama-files, wavela ama-file, walabheka ama-file, wabona igama lendoda engazange iziwadwe eyasindisa the whole country, wasindisa i-king from invasion. Wathi lo muntu ngimbona lapha kanti nguMordecai. Wathi lo muntu engimbona lapha akazange enzelwe nto ngoba uJehova akawadla amandla endoda. Wathi noma engazange enzelwe nto kuyokwenziwa njani? Oh, shout hallelujah! Oh, shout hallelujah! Iva amandla ebusuku namhlanje, ngibona izulu linyakaza. Kuyokwenziwa njani lo mama? Kuyokwenziwa njani lo mfana? Umkhonzile uJehova kodwa kazange aziwathwe, kuyothiwani? Ngibona i-reward iza phezu kwakho, ngibona i-compensation iza phezu kwakho. Can you shout hallelujah? Can you shout and shout? UNkulunkulu akalele, ngikhuluma nawe manje. Ukhalile uzwakele, uthandazile waphenduleka, kodwa ngizothi kuwe amazulu ahleli phansi akwi-conference athi kuyokwenziwa ntoni ngalo mntana? Kuyokwenziwa ntoni ngale nsizwa? Kuyokwenziwa ntoni? Yasiya zonke into zayo yakulandela, yintoni eyokwenziwa la? Awunahulumeni. Let me tell you, akuna hulumeni who's gonna impose i-will yakhe to the church, ngoba ibandla ilo likahulumeni. Ibandla lakhiwe phezu kwedwala, umnikazi walo uyaphila. Upon the rock I shall build my church, and the gates of hell will never prevail against the church. Then you shout hallelujah. We are more than overcomers. We are more than conquerors. Oh, Jesus. Thank you, Jesus. Thetha ngevangeli, thetha ngevangeli. Sasingabafana, siyinsizwa, besithi abahedeni soshada kanjani bake babone. Sathi imani nizobona ivangeli. Oh, yes, Jesus. Thetha ngevangeli mina nikukhuluma sekuthiwe. Kulo mnyango akho muntu uphumayo, kodwa ivangeli lifike livula bongavuli mntu khona. Likukhuphe. It is the power of God. Okay. Oh, Jesus. Now, kuthiwa xa kuthethwa nge-evangelism, kuthiwa xa kuthethwa ngayo kuthiwa is a great commission, but inzima kabi xa i-great commission iba i-great omission. Uthola ukuthi lento uNkulunkulu athe great commission, xa ibandla lingayenzi iba i-great omission. Ke ndinixelele izolo, ndixele ngesono, ndifuna uxela namhlanje the two parts of sin. Isin iba yi-sin of commission okanye i-sin of omission. Kukhona isono sokungenzi, kodwa wena ube ubheke ukuthi obani bani baphuza utshwala, obani bani bayabhema, obani bani bayajola, obani bani bakhipha izisu, ukuthi babi laba bantu, kodwa wena ube ungazikhiphi izisu, ube wena ungalali nandoda, ube wena. Odonti upasa but ufelisha koduze. God will send you somewhere lapho akanankinga noba isono sokwenza, akanankinga nezinto ongazenziyo. Alright, uthi correct. Abanye bathi siyakuthanda tata umvinjelwa, wena isono speed ndiyadlala, isono asingotshomi wam. All that I say, balance, be found kodonti, be found koduze, so that your gospel is a gospel of balance. Ukuthi uzithulele emsebenzini zakho, washumayela ngeminingi, ngcwele, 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 thandaza ubusuku bonke, ubusuku bonke, uyabubula, uyabubula. You are groaning in the spirit, but xa kufikwa udumo, ivangeli lithi shumayela, Timothy, during isizini and out of season. Ushumayela ubona uba bafika iintshini. Hey, Nkosi yami. Bathi uyabafundekela. Hey, Ushumayela ufundekela. Hey, Somandla. Fundekela ngezwi likaBaba. Hey, Ubanike. Let me tell you, I've been a principal of a school for so many years. When I was at school principal, esikoleni ndafika kuzo, ndawuphatha kuzo, ndafika abantu bengazali ababili, abaxele bantu zothisha apha, kodwa kho mntu ungazozala apha etshatini. Ndiyatisha ngapha, I do the commission. Yo. Akekho usathane ozohlala kwesami isikolo. Esami isikolo besingena i-SCO, i-forced SCO, ingena kootishala bonke. Ndibaxelela into enye, ndithi mna xa kusisipoti bonke ootishala baye esipotini, xa kuculwa bonke bayaculisa. Nam ndiyaya mculweni, ndifike ndicule, but bonke abaphandle babizeni, bonke abaphandle ngene phakathi. Awiwi, le nto ba ndiyiva le nto ndiyiculayo, kodwa ndiyayicula ngoba ndiyiculela abantwana, culela abantwana. Awiwiwi, ndeva aba-12 postile ecula ezapha. Ndithi hayi, akusekho neengoma zenkonzo, abapostile sekucula. Abapostile babendivakashele, abapostile aba bayi-12 beyondishumayeza phaa. Wasekhala. Kwacaca uba ihuku abayiphetheyo ayihlangani nam, ngeke ndibambe. Ndayiva nje besaqala uba odoko baliphetheyo ngeke ludisebenze. Manje bandibuza nje uba ndithunywe ngubani, ngoba ngabo abathunyiweyo. Ndathi mayo, ndiyaqala undibona uthi nithunywe ntoni? What is the message? Because it's not only about the messenger, but the messenger must have a message. Ndathi nithu uthini umlayezo? Thini umlayezo? Thunywe ntoni? Bathi okokuqala sizithunywe into yoba sikuxelela uba ngeke uye ezulwini uma ungelolungu le-12 Apostles Church. Ndathi mna eyiphi? Athi 12. Ngeli xesha ke beze kum beyi-14. Ndathi ke mna kaloku mna ndiyakwazi ukubala, xa beza kum mna ndiyakwazi ukubala 1 2. Ndathi ngeke, ithini mna ndiyi-14 apostles, ningathi kum-12 ngoba u-12 yinamba, linani. Ngoba senibe yi-14 ningabikho yi-12, nihambe seyiyi-12 niyi-14. Ndathi ke qalani nolungisa loo nto before nithethe nam, niphume nibuye xa seniyi-12, ndiyafuna unimamela. Baphuma apha phandle, bathi yayibona le chephu, bamthatha kancane, yabona le chephu lena ayazi uba inamba likamoya le, yabona le chephu le asingene siyi-12 sizixele kakuhle. Bangena sebeyi-12. Ndathi ya, yabona ke ngoku niphantse niba yi-12 apostles ngoku. Ndathatha ibhayibhile, ndathi ke ndizobiza amagama e-12 apostles, ubukhona uthi presence. Bathi besabhekabheka, ndathi Peter, wathi nyani, ndathi absent. Wathi John, wathi nyani, ndathi naye absent. Wathi Bartholomew, wathi nyani, ndathi Judah, wathi nyani, ndathi James. Ndababiza bonke, ndabagqiba, ndathi hayibo, absent, absent, kanani ngobani? Yabona ndikuxelele, ndathi hayi, mandiniyeke ngoba ikhona ingxaki. Ndathi phela umbuzo wokugqibela, ndathi ndifuna ukunika umbuzo wokugqibela ke, ngubani uJudas phakathi kwethu? Akekho ufuna uba nguJudas kodwa hayi, ndandingayiyeka hambani bahlobo bam, inehlule le nto. Ukubona lo mfo owakha elisango kuthiwa nguHasena. UHasena, eli gama lithi Hasena kuthiwa in Hebrew ligama elithi thorny, thorny. Thorny. Meaning the sharpness of the hook of fishing. In other words, igospel oyiphetheyo mayibelalasa Hey. besharp, ngoba lithi ibhayibhile wathi sadilive Peter bahlabeka ezinhliziyweni, ngoba kuyahlaba. Uyabona uma li-original, uma libekwa lishushu livela kowabo, uma linogcobo phela phezu kwalo, uma line-unction of the Holy Spirit, aliphumi ngokungathi kuphuma ilizwi letitshala, kodwa liphuma linento ehlabayo, uma linento ekhalisayo, ikhala indoda ingashayiwe, ikhala ngokuhlatshwa yizwi, ilizwi lahlaba inhliziyo yami oshaka. Oh, Jesus. Oh, yes, Lord. Yabona ivangeli lithukwa, lenziwa libe blunt ngabantu abaliphetheyo. Le nto iphethe inamandla ubukhali. Uthi uthetha ne-executive person, wena ikujonge kancinci, ikujonge kancinci, uthi kokhupha ive ukuthi wathi uPaul ekhupha kwigavu, ethetha negavu uFelix, wathi uFelix, ingaba namufuna ndibe ngumKristu, ngoba wayezwa uba noba efakazi uPaul, le nto ayihlabi lapha, ihlaba lapha esitulweni. Jesus. Ayikho into ebuhlungu njengoba xa sowusindisiwe ube i-consumer, ungabi i-contributor. Yo. Imali utshele, lithi iBhayibheli uPaul bahamba ngaleya ship, yabhidlika. Uthi uPaul bonke abantu abasinde kulo mkhombe ibe ngulwathatha iplanga lakhe, akho nomunye ozoshona, bonke bathatha iplanga bawele ngalo. Kuthiwa bawela bonke, kwabikho nomnye oshonayo. Ibe selithi iBhayibhile, all of them were saved, basindiswa sango lezindlu. All of them. But ke ngoku xa befika, bafika amabharibhari, chapter 28 Acts, bafika amabharibhari ebase umlilo, ngoba noma basindisiwe kodwa banethile, bamanzi do, kungenzeka xa bengawutholanga umlilo bafe sebesindile, bebulawa ngamakhaza. Ukusinda wanelanga, ufuna kubasa umbawula ukuze uma sebesindile apha endlini kaThixo bahlangane nembawula, ushushu lwembawula. Hey Jesu. Kuthiwa ke ngoku la aba bantu bangamabharibhari ayenobubele, they were kind because they rekindled the fire, bababiza botha. Uyabona umuntu ogodoleyo, yingxaki umuntu ogodoleyo, ngoba i-fever eza nokugodola yenza imikhuba emininzi, iyakwazi ukuvala uminxana. Nakokubo abantu banzima bayaminxana, babhabhane mandixelele now, imikhuhlane lesivela kuyo ayifani. Ke ndive umntu ukuthi hayi, sonke kusimsoleni, inyani yiyo leyo, ngoba uma uYesu ethetha ngesono uthetha nge-original sin. Before you do ezinye izono, i-original sin is to reject Jesus, is to disobey the love and despise the love of God. Oh, Jesus. Athi when he has done this to give you life, uthi no. Whenever uphuma nesono sokurejecta the Son of God, uphume ne-original sin. You will die and you will be sent into eternal hell. Kungcono ukuyosindiswa bhatyazi kodwa emfuna uYesu, ngoba ngelinye ilanga uzoqina, kunalo oqinile othi andinqena ukuwa, nqena ukuwa kodwa uwile, kodwa wanqena ukuwa kodwa uwile, kodwa wanqena ukuwa. Mandixelele le nto, imikhuhlane le ayifani, kanti imikhuhlane ayifani. Uyabona uba sihleli apha nje, hey, imikhuhlane sinethile ma, qha sishiyene ngohlobo esinethe ngalo. Ukhona owaqala esemjumeta uyaguga, onetha ubona i-fever ezasifana, ukhona oyibona uba hey, lo mkhuhlane ufuna i-ICU. Yabona njengalo mkhuhlane uba usuke nje ubhuti uthanda nomnye ubhuti, unzima la mkhuhlane, unzima la mkhuhlane. Wendoda Felix ibeleke iyayibona inerhwaqa, kusho noba kusebusuku uyayibona, beyibona emini ilanga libale, uyigcibele indoda uyitshate, kuthiwe kuzobakho umtshato, umfundisi axakane nento amane ukuziba ngubani umama. Hey Nkosi. Bakhona abanesibindi bayashadisa. Ubothola imali emshadweni. Ubani umama bakubo? Lithe linye ihwanqa ngini. Yazi into embi akufuna umthandazo lami. Hey, Nkosi. Into ilesbinianism negayhood. Amadoda ambalwa nje uthatha ama-pyramids ujonge ukuthi amadoda versus abafazi bangakanani. Amadoda ambalwa, noma ungawathatha amadoda onke atshate nabafazi batshate, kukhona abazoshiyeka bebafazini. Njalo. Bakhona abanye ofuneka bancame irishwa ivume usosubamba ivangeli nkomba uyofela. Yebo. Kuyisingle parent. Kunoba ube ustress ubaba kuthatha ukuthi ucinga ubumbi kanti awumbanga into nje, isipho sakho asihambi kwelo cala. IBhayibhile ithi kukhona isipho seselibasi, isipho sokunikwa ungazuwuthola umtshato. Amen. Njalo. Thixo akunike nje uba hambele ivangeli ungaceli mntwini, uyoshumayela. Amen. But ufike lusimoyo lwami okukhaya sikhangelana nendoda amane sayithandaza phaa ethi sicela amadoda, sicela amadoda, sho amanesi, kanti acela i-HCF, acela amadoda uba makasindiswe angabi wodwa. But abahedeni baqobe ngefestile bathi ngiyabetha akumbula ifuniyo. Abantu bayathanda ukuba bacingele udaba, bacingele udaba. Nenye itishara yacinga mntaka, itisha ikwekwe khona, ikwekwe engapasiyo apha esikolweni, sethi yaphuma indevu kwecala, ifuna nabantwana abancinci, ifuna nabantwana abancinci. Uthi utitshala, yintoni emnandi ukudlula zonke izinto owake waziva? Waphakamisa abantwana athi zii-sweets, athi zii-biscuits, athi yi-fish. Phakamisile lo mfuna, utitshala kamqondi lo mfo uzothini, uyabona mdala lo mfo, akafananga ufunda nabantwana. Uyamtsiba athi, "Yes wena mntanam," athi, "Yes wena mntanam." Uthi utitshala, ithi lentwana, "Ndigobe yes, ndigobe nam, ndigobe." Baphela abantwana, bafuneka ukukhonjwe lo mfana uphakamisile, wathi, "Yes, ungabhuda." Ashutisa, "Ungabhuda." Phakama wasilungisa lo mfo, wayibamba intshebe yakhe wathi, "Miss, into emnandi endake ndayiva ubuthongo." Athi, "Miss, ucinga yintoni?" Dyobhekile miss. Uma besotha umlilo bafudumala, siqale saphuma indaba, sathi siphathe safele elwandle. UPawulos wabona lo mlilo uyaphela. Yena abanye ababoni, uthile ucimela kubo. UPawulos wathi, "I cannot consume Oh, Jesus. the fire that I've endiwufumene uko mawuphela, mandihambe ndiyothesa." Yini le yenziwa nguPawulo? Uthi, "Andinawuthi umlilo endifuna uvutha ucime ngexesha lam." Jesus. Ndivile xa ndafika apha, the Holy Spirit was moving, there was fire in the house, kodwa xa ndifika, ngoba mna I consume, wacima umlilo. Namhlanje ngibalisa izitori, kuthiwa ngonyaka othile wakwahamba uThixo kule ndlu, ngonyaka othile wakwahamba, zange uyibone wena loo nto, kanti wacinywa kuba wena you don't contribute. Uma sewufikile abojeza uthi ngeke wacima sendikhona, ngiyabasa. Hallelujah. Oh, Jesus. Akekho umuntu obize apha ebizelwa to be a consumer, ebizelwa to sit in the pews. Akekho umuntu obizelwa ukuhlala esitulweni azobukela abantu besebenza. Vuka, arise and shine, xa sewukhona sebenza. Hallelujah. Jesus. Ibandla xa umntu esindiswa, umntu osindisiwe uyangqina ne, yangqina umntu osindisiwe, angasavela belinene nje lizihlalele lifake itayi. Wakwabona umntu ubomi kufanele insindiswe, kodwa akasindiswanga, oko wathula. Awukwazi ukuthule le nto nto ziyonakala, oko ethula zange umve ulungisele uba mhla wenza into ade wandiva ndisithi. Uyingozi umntu othi sithetha angathethi, sithi kwenziwa njangenzi, uyingozi. Kufuneka umntu athethe so that sibone ukuthi uvelaphi, ngoba le ndawo uvela kuyo inopelepele walo. Xa sikusebenzisa kufuneka xa siqiniseke uba upelepele lo ukliniwe. That's why part of the process esenziwa xa kuthathwa ifish, it was the cleaning process. Ifish ayiphuma emanzini idliwe, kufuneka iqale iphume phaya, iklinwe, iphume phaya iphephe. Inzima le nhlanzi uyibona uba ive yaphuma emanzini iyadliwa pha, akudleki. Inama-scales, ifuna kaloku ityiwa noba ihlale etyiweni, kodwa ifuna ityiwa ithwethiwe ngesipayisanyana, ingasoze ibe wrong as long kuyifish. Now ukuze ke ngoku sikuqhotse, sifake ifire, sikuthose, sikufake itaste, sikuthi aromat, kufuneka siqale qala sibone ukuthi le nhlanzi le yintoni, paralysis zayo apha kwi-fish gate. Uyabona i-paralysis zayo inhlanzi apha kwi-fish gate, uthole ukuthi lo brother lona ukhuthele, uyamthanda uThixo, uthanda uThixo, kodwa ke ngoku uyangqina kuba wayesebimoto eligintsa, inkosi yamnceda. Nina niyamthatha nimenze asha, ugada imoto. Yabona ke ngoku ithi nenzani mabili, niyam-expose, nimbuyisela kupelepele wakhe omdala. Ubrother uthi sasikhathile, usathi usindiswa, sasikhathile, nefoni zamanye amagezi usenazo, gathile ma, gathile aboma le ithengisa kakuhle endaweni ethi imali ethi ake ndimfowunele azoyithatha, sawugqibela. Ubuyela kupelepele ngoba uliasha, ebeyaphi ebuasheni? Igiza lineminye imisebenzi emali-deploywe kuyo de kuqinisekwe uba upelepele wasekhaya uphumile. Hallelujah. Ukuthatha ubrother uthi bakakhapho sister emveni kwemvuselelo obathandayo osista, uyazi kwakhona umfo owayebathanda, ethanda amantombazana, awathanda nesiketi zawo, axa ebheka isiketi asesikabani esi siketi, amecala kwaso asi-imagine, e-imagine bomnikazi wesi siketi noba mkhulu kangakanani, ehalela isiketi. Uthatha lo mzalwane ongadluli isiketi sisecingweni, uthi makakhapha abantu abanxiba isiketi ngenxa kunemoto ijile imambane layishe 4, ijile iqale ngabanye aba iqale ngabanye abengabafuniyo, ishiyeke nami imfuna. Akunika amabele, akunika ewena, ndiyazi uyifunayo, ake nentshintshe, ake nentshintshe. Just wave your hand and shout hallelujah. Just wave your hand and make a round of applause. Hayi mani, wahlala nekhwela, wayiyizela sakho umzimba. Le mvuselelo kuthiwa imvuselelo yomzimba kaKrestu. Wena yithi xa ufika evangelini nawe uyamazi upelepele wakho. Mabantu abakuphuma kweli cala bazokuvusela ngopelepele, uthi ndiyacela ndike ndimele kweli cala. Jesus. Ndicela uya kwelaa cala. Hallelujah. You understand yourself. Jesus. Ungangena engxakini. Mandivale, mandimentione nje ukuthi i-evangelism, bazalwana, iyacategorize. Khona house to house, khona o-child evangelism, khona o-hospital and school. Funeka kwenziwa abantu apha abakwazi ukuya kwezi ndawo ndizibalayo. Kukhona o-prison evangelism, kukhona o-secular employment evangelism, where umuntu aqeshwe ngeprofession, kanti le profession uyisebenzisa for ukuvangela, especially when you go to these countries of South Arabia. Khona usisi ovule ibandla phaya, waya woba yinesi. Ebendibizile ndiyoshumayela. Uthi ushumayela pha, ugadwe ngamapolisa ama-Muslims. Usisi awuyishumayeli indawo evangeli esithathweni, uyishumayela in your church, ugadiwe, uthetha kanjani against the Islamic religion? Uvule the most biggest church in South Arabia, a woman who went there wayofunda inursing, ifundela i-deployment in the secular world so that he can express and pass the baton. Bake bayimisa abafana balapha eKZN, beyimisa icuba aba bakogqirha, yema icuba ezantwana eziyashumayela uYesu in a socialist straight in country. Kwabhalelwe eSouth Africa, kwathiwa abafana bafundi into abame ngayo ukushumayela. Bathi abafana siyafunda, siyapasa ezincwadini, kodwa nale kaYesu mayabe. Jesus. Ayabe madoda. Hallelujah. Ivangeli maliyabe. Jesus. Lingapheleli kwakho, lingafeli kwakho, alidlule. Jesus. Alidluliswa. Hallelujah. And God performs miracles when you express. Uyabona xa ungqinela umntu ogulayo, God is with you. He will heal the person. If you want the manifestations of God, preach the gospel, witness about Christ. Whenever you talk about Christ, Christ is not just a fact. He is a human being. He is a personality. When you talk about him, he becomes there. Amen. Jesus. Yasifuna isimanga, yasifuna isimanga. Ndashumayela siyisikolo phaa kuthi, ndathi ndabaxelela, safasta 7 days, sathi siya kwisikolo se-blind and deaf. Sathi mabaxelelwe ootitshala into yokokuba sizofika, sifika ngasigalelekile, bonke abangaboni bazobona, bonke abangeva baza. Sitsho nje akho mandla siwevayo, kodwa sikholelwa uba ezi zimangaliso ziyabalandela abakholwayo. Now sithethe into noba siyazi, ngoba uyayitsho uJehova uba izosilandela. Sathi, come tomorrow, every deaf is gonna hear, every eye is gonna be open. Siyawungena esikolweni, angena esikolweni, sasisanda usiswa sisa endibalisayo ka-81, sisa mntanam, sisa. Sasifolisa iimfama zathu, safolisa isithuba, sathi imininye ile. Yazi uba esi sikolo kuyasetyenzwa kuso, siyophelisa emsebenzi wootitshala. Sithethanga noprincipal, sixelela abanye aba nootitshala uba niyaphuma kwesi sikolo. Saqalisa eyimfama eyayime phambi kwam, yayimfama manyana ngoxa uyibheka ubomba iyawubona yiyo eme ngaphambili. Siyacula ke phaa ngezithembiso zakhe, ngezithembiso zakhe, ngezithembiso zakhe. Abafile ngezithembiso zabo. Siculela le mfama uba hayi, xa siyibheka kunzima, kodwa ke ngezithembiso. Yathandazela laa mfama, yaphela i-30 minutes ingabuyi. Emva kwayo bangakhi ababeku ndicinge kule yokuqala, and ndiyayibona uba ndicinge kule abazubonka, abazubona bonke, kufuneka ndidile nale. Abathi hezethembiso. Yabona uba eli culo ndiliculayo aliphilisiwe. Ndashintsha ndathi gameni likaJesu khona ukuphila. Yabo, ngathi igama ngacaci indaba inezinto zakhe apha, uzakhe akacaci kahle uba ngubani lo. Ndathi gameni likaJesu kukhona ukunqoba. Ngatsho ndancama, ndabamba amehlo, ndathi, "Nkosi, wavule ngokusho kwezwi lakho." Ndathi xa ndisusa le mina awevulekile ixelayela, ndawesuse, ndathi andithi avulekile, wathi hayi. Phinde ndambeka xekoba ndiyamshiya ke, ndaphinde ndambeka. Yabona, xa sendimbeka this time, ndathi, "Uyasibona isandla?" Wathi yena, "Ndiyasibona." Ngabe qoba kasiboni, uva ngihamba sisandla. Ndathi mna, "Hamba, uyabona." Andithi uyasibona isandla? Ndathi, "Hamba, uyabona." Utsho yena ukuthi uyasibona isandla, hamba ubona. Ngabe sendigqithela kwabo, ndafika kuphela amabhoko, sendithi nje zakubone nomnye, kodwa into emandi kodwa ndiyenzile. Ndathi ndikhathazekile, ndiyolala, ndabe ndithi, "Thixo, uhlazekile mna laa nto bendiyenza. Uthe uba sibeka izandla ebantwini bazobona, bendisenza loo nto mna ngoku, uba kungaboni nomnye, hlazekile." Wathi ndihamba ndiqoma, ndikhathele, I'm discouraged. Ngenye imini ndifika kungena umfo eofisini, ufika lo mfo kandithetha naye, athi eli lizwi, "Tata, zange uye eFata?" Ndithi mna ndaye. Athi ngonyaka othile. Ndithi yes. Athi, "Do you know what happened emveni kosohambile?" Ndithi, "I don't know." Athi, "Ngoku ndisuka ekholejini yabantu ababonayo, ndandifunda ngebraille, ndingaboni. Ngelalanga sowuhambile, avuleka." UJehova nguMr Faithful. Wena hamba uyoshumayela, uzobona. Uyofakaza, uzobona. Uthetha ngayo, uzovela. Yintoni ebangendanga wangawavuli ngelaa xesha? He protected me, ngoba ndandisandusindiswa, ndandizophakama ndingabazi abanye abantu. Wafika, ngoba uJehova uyakwazi udlula uwena umhlana, balulungisela wena ungafi. Yabona nje lento uba uphiliseke, uthandazele ixhegwazana elinefiva, liyeke ifiva, ube soyi-man of God. Awusaphathwa, uyi-man of God, uphathelwa amabhayibhile. So ukhona intwana ezigijima apha ecaleni kwakho, zigijima nazo, kuphathela amabhayibhile ngoba uyi-man of God. Oh. Awusabizwa ngegama lakho, man of God, oh. Woman of God, oh. Hayi, khawuleze wayi man of God. UThixo uyakwazi ukufihla kodwa uzofika u-man of God and you're gonna be broken. And yet by the time ekufihla kodwa izinto uyazenza, but ufihlile. He has put you in the cave for such a time when you will show up, when little they expect from you, uyawuvela uzivande intelelo. Privately kwafika ibhere ndalibulala, kwafika ingonyama ndalibulala. Uthi nalomfilisti uzawufa. Khona izinto azenza privately, wena noba ukho phambi kwabantu yenza, akho abantu bakuncomayo yenza, akho abantu abakubonayo yenza, uyabona yena. Elinye ilanga uzokunika kwi-public display, athi ngenye imini, "Mboneni." So haleluya, hayibo, haleluya. Rababasikarabashima, sikarabashama. God is here. God is alive. He's waiting for us to get into action. Awu, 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 awu. Ngizovakalisa ehadini ukuthi there must be a shofar. Malikhale icilongo ehadini. Amantombazana nezinsizwa zale ndawo, they must stand and represent God. They must be ambassadors of God. Preach, mntanami. Preach. Every platform you can preach. Don't work it yours. Amandla onawo. Because the Lord is with you. And if God is on your side, what cannot be done? What is impossible? What is impossible to people, it is possible to God. Oh yes. Sizobopha iy'mpungu jibisile. Ayasha amasimu abaFilisti. Ekhomeni senala. Every house occupied by the devil, here is the army of God. It is coming. The army of God is marching on. The army of God is advancing. Shout hallelujah. I have come tonight to usher you, even if by office you are not evangelist, by witness, you have a box to witness. In other words, you might not be gifted to be evangelist, but you can witness about Christ. There's something that God can do through you. You don't wait until you are evangelist, but God can use every child of God here to perform great exploits. Authority. Sithembe i-backup authority of Jesus, who is the captain of our salvation. And we are moving forward and backward never. And we are not going to compromise in such a time as this. Anybody that I meet, I will spread the good news. Akekho umuntu ozolala ehlwasini akumane ebusuku.